Ukhumalo lokungomunye wabebehlala kulesisakhiwo uchaze isimo sokuhlala njengesingagculisi. Ugesi besinawo uright usemaplagini kahle. And then kwaba khona isikhathi sokuthi kufike i-city power nemetro. Bafika bawukhatha lo gesi. And then kwaba khona i-meeting ukuthi njengoba sesingasenagesi sizoyenza kanjani. Uthema ibuzwa ikhomishana ngezinga lobugebengu kulesisakhiwo njengoba eke waphawula ngakho phambilini estatementeni sakhe. Uthe yize bukhona kodwa yena akakaze abe yisulu. Mayebuzwa ngobusuku okwenzeka ngalo lenhlekelele yomlilo Khumalo uthi ugesi wawungekho nokuthi babesebenzisa ikhandlela. Ngaqhubeka ngalala ngoba ngitshela ukuthi lapha eflatini bebeshezi kunomsindo nje ebusuku mawulele. Kodwa bese ngifaphamile ngezwe ukuthi man lento iserious. Awuthi ke ngibheke ukuthi kwenza mangivula iwindow ngiyabona phansi le phuma intuthu eningi. Ayingibuso amala kuyasha phela ngempela sivuka. Ukhumalo uyewavuma ukuthi ubazi ngokushushumbisa kwezidakamizwa obekwenzeka kulesisakhiwo Usindiso. Lokhu kuza emva kokuba ikhomishana imtshele ngomdlalo sokunguye wavuma icala lokushisa lesisakhiwo ebheme isidakamizwa iCrystal. Nesikhathi landisa ngosuku lesigameko uye wadalula nokuthi wadukelana kanjani nesinqandamathe sakhe sagcina sitholakala sesishonile. Siphume sino Amanda ngoba singaboni ukuthi lelangu umlilo ungakuphi. Siphume sokufuna ukuphuma ngalama steps esiwajwayele. Hayi lawa awangapha emuva. Sophuma ngama steps shute nabantu abaningi abaqhamuka from kwema floor phansi befuna ukuphuma. Sashayisana lapho kushumina no Amanda kula sadukelana khona ngoba kwagcwele intuthu. Omunye wamalungu ekhomishana uthola ukhona usizo lokululeka kofakazi ngokwengqondo njengoba kufakaza kuvusa umunyu. Yeah, I think many people are traumatized, obviously. Social services didn't come on board in the beginning. I think they did an initial scan of people. But today we have more of the psychologists from the state here today to actually analyze people's statements and their well-being. Ubethulwa obufakazi kuyaqhubeka kusasa.